Sengahamba umunye ukhalele ukuthi mina ngabe ngiyafisa ukuthi ngabe ngahlala nomama, ngakhuliswa umama, mara uNkulunkulu akuvumele ukuthi uyokhula komunye umndeni. Appreciate that you are special. Abantwana aba-rejectiwe, abantwana abake balahlwe, yibona abantwana abaphethe into enkulu. Sengathi nje ngathi kuloyo odlula kuleso simo leso, embrace. Sibaningi, nami ngimile namhlanje la e-studio, ngiyi-product ye-rejection. Sanibonani, Molweni, Dumelang, Lochan. This is TVC, Pastor's Kids Growing with Expectations. This is your host, Lindiwe Mdlalose, who is a PK. A PK that was never content, a PK that used to envy other people's life. And then I've traveled all around the world because I was introduced into drug trafficking. Then in 2012, that's when I had a problem. I was arrested. My life turned around. I said, "God, I need you to intervene." Today, we've got a very, very powerful woman of God in the house. She is my spiritual mother. Wow, I'm so blessed today. She's going to take us through because I believe ukuthi we've got family issues. Imindeni asizwani kuningi. So uNkulunkulu umnikile ugcobo and the grace ukuthi akwazi ukuthi angenelele, sixoxe ngalezi ndaba because we need ukuhealeka, we need a restoration. Shalom, woman of God. Greetings, greetings, Sister Lindiwe. Wow, kindly introduce So siyabonga. yourself and tell us more about your background. Okay, greetings to our viewers nabo bonke abasilalele egameni lika Jesu. This is Pastor Portia Masango from City of God Healing and Deliverance Ministries. I am a pastor and I am married to Mfundisi and we are blessed with two sons. And la ngizalwa khona, ngizalwa emndenini ukuthi C7, but mina ngu number 4, and ngomusa kaNkulunkulu God chose me from kule 7 and I'm the one who's leading up now ngegrace kaNkulunkulu, and I believe my family is turning around simply because of the grace of God. Amen. Amen. Wow. Amen. Powerful. I said it, she's very, very blessed. Amen. Ma, ngifuna namhlanje sike sixoxe because hey, kunzima ngaphandle. Ngisho nasemabandleni, ama-families asizwani. Yeyi, usathane ungenelele, uthola ukuthi ubhudi nosisi bayaxabana, bafunani. Abanye ngize kuze kuphume negazi. Thola ukuthi kuyaliwa, kuyagwazwana, angazi yini lengaka. So today we just want ukuthi singenelele, usitake through ukuthi sihlangana kanjani, siba kanjani nobudlelwane singama families, how do we maintain peace? So these are the things and the issues that I want us today ukuthi sike sixoxe ngazo ukuze abalaleli emakhaya basizakale. Sure. Amen. Amen. And now when we are talking about family, family originates from God. It is God who saw it fit ukuthi family must come. Number one, uma sibuka from Genesis, the book of creation, kwaba uNkulunkulu obeka the order ukuthi aqale kuqala uAdam. That is the father figure in the family. And many a times mina ngike ngilwe nalento ukuthi i-50-50 ayikho. Now everybody uthi uNkulunkulu makayenza uAdam wamenza aba ikhanda noma inhloko yekhaya. And uma esebuka uNkulunkulu ukuthi uAdam, it's not good for him to be alone, wabona ukuthi thi ngimenzele umsizi. So uma esemenzela umsizi, uma ufunda kahle, waqala from emhlabathini enza umuntu, and when it came now kubantwana, uNkulunkulu uthe makenza umuntu wesifazane, wathi uNkulunkulu, "Mina ngisaye emhlabathini, angisayi kuyobumba, but I'm gonna bless a woman with a womb," ukuthi she will receive the seed from the man and in a woman kuyokhula umntwana. And uma lufunda kahle, maselifunda uNkulunkulu wathi mekenza uAdam wamletha engasiyumntwana but awubaba ophelele. And when God brought even Eve, beka umuntu wesifazane ophelele. And uma uNkulunkulu esebahlanganisile, esobabusisa ngenzalo, kwaba ngikhana sekuzalwa abantwana. Now umndeni on its own, it consists of sinemizwa, different types of characters, and sibuka ukuthi sifunda ukuphilisana kule mndeni. Phakathi emndenini siye sithole ukuthi sazana kakhulu and sazana kangcono, and kulapho kona sometimes we take advantage. We know the buttons to push, ukuthi should I press here, I know ukuthi umama uzoreacta, or mangapress usister wami la, I know ukuthi uzoreacta. And also Kunama-buttons esikhona ukwazi ukuthi ngoba ngihleli nayo isikhathi eside, ngiphila nawe endlini, ngiyakhona ukuthi noma ngifuna something from you, ngibe nendlela ukuthi how do I approach so that ngithole lento efavora mina. But at the end of the day, sibuka impi ukuthi uNkulunkulu uthe makenza umndeni, it became into enhle kuye. Yamoshwa isono, imoshwa ukuthi Eva now walalela inyoka. Ngiyafisa ukuthi kulesikhathi esinaso singa-touch up on some of the things okungukuthi ziye zihambe zimoshe and create ukuthi singabambisani kahle. UEfa ke uyahamba uyodlala uNkulunkulu athi angadli khona and ulalela a certain voice that is not familiar to the ground, familiar to umndeni wonke, the household. Uma esedlile, inyoka imtshela ukuthi usho ukuthi uNkulunkulu uthe uma ungadlala vele uzofa or awazi ukuthi uyazi ukuthi uzoba more wise. So sometimes we take advices sicabanga ukuthi zizosakha, only to find out ukuthi at the end of the day bezifuna lokushifta from what God has rooted us. Now, when listening to other people beza bazosinika ama-advices, sometimes we are the cause lokuthatha into ezibume ebantwini siyilethe emndenini yethu. Those are the things that brings disruptions. She came with the fruit and that was the mess. The family turned to a mess. And for that very reason, abanye silalela abangani kakhulu. That is the reason why uthola ukuthi ubaba mhlambe naye sophumela ngaphandle uthola ama-advices, umama uphumela ngaphandle uthola ama-advices. Ngesinye isikhathi futhi lokuyekelela, uthola ukuthi siyi-family, as I said ukuthi uNkulunkulu uqale ngobaba wenza umama. Umama sekumele ukuthi every time akumele noma yenza igrocery uhamba eyi-one. Uma solaphusha le trolley la e-mall, lapha eShoprite zikhona iy'nyoka. Ezinye zizomncoma, ezinye zizobenzani. Oh, you yourself again, thina singabomama uyekelela ubaba. Ubaba, you love ubaba, you know ukuthi ubaba, he's into sports, but always uyamyekelela hamba eyi-one. You are exposing imshado wakho, you exposing ikhaya lakho to iy'nyoka, because inyoka ithe mayiza ku-Eva yabona ukuthi khona ongekho, so yathatha i-advantage ukuthi let me now creep in. So into esikhuluma ngayo ukuthi the one that breaks even the peace in our families, it's when we start to bring in ama voices coming from outside, sizowafaka la ngaphakathi, because once esangena uqala so uqala ukuthi hayi mina umama undoda yakho mhlambe, this other lady shows up and says, "I can give her better, man, ngingamenzela into zibe ngcono," or this other guy comes up and says, "Bona uhamba uyi-one, ushophisha uyi-one, mina kube ngikhona, kube nami, kube la ngila eceleni kwakho, ngiyakuphushisa, bona manje uzuphakamisa i-10 kg." Ubaba that time akekho. And now if you are not careful, when an enemy comes, ubamba these things ukuthi nawe uma uhleli phansi uyabuka mani, ayi mara ubaba bekumele abe khona, kube bekaphusha la, kube le 10 kg ithwalwe wuye. So the enemy always looks into the loopholes. So that is when kuqala khona i-mess. Si-addressa now the father, the mother, bese sesize enzalweni. So lokulalela lokudla lesa sihlahla uNkulunkulu athi asingadliwa, that's what brought them outside the Garden of Eden. And remember the roles. UNkulunkulu wathi makafaka uAdam, God created the ingadi, yena wamtshala wathi akube uye the overseer. And if ubaba angasakhoni ukubona endlini ukuthi kwenzakalani, and mina ngumama I feel ukuthi ngingamjumpa, it's impossible. You can't jump. And uNkulunkulu uthe makaletha umuntu wesifazane wathi uzoba umsizi. So indlu ene vision kuhambeka kalula kuyo. Nkosi yami. So ma ngiyakuzwa kakhulu uthi kahle kahle kufunakala i-support. Support. Because if manje ngizomyekela ubaba enza izinto kubukeka ngathi mhlambe umama kasekho. Siletha isitha ukuthi Siletha singene. isitha, siletha isitha. So umbukele ekhaya uhleli lapha uthi kodwa mina ngiyathanda ukuthi ngibe khona kubaba, ngisupport, mara ubaba uba ulo muntu othi hayi mama sala. Uyabona ubaba uthanda ukuthi makaphumela ngaphandle abonakale awuboy, abonakale kule insizwa mhlambe engathi ayishadile. Because bakhona bomama bathi mina I love ukuthi ngihlezi nginomuntu wami sihamba together, but ubaba does not give me that opportunity. So esimene esinjalo enze njani lo mama uthi nami ngiyayifuna lento le support ukuthi ngihambe naye ubaba? Bambe nesibambisana. Indaba ila ukuthi uNkulunkulu uthe makayenza uAdam, he came as indoda, hayi umfana. Indaba iqhamuka la ukuthi if somebody gets married, they need to understand that they are not a boy but is a man. Nkosi yami. Acknowledge the responsibility and the office. That is why uma kungukuthi ubaba noma umama usayibona ngathi uyintombazana, akekho fit for umshado, ngoba umshado umuntu okhulile, umuntu owaziyo ukuthi la ifaka khona uyifake kuphi. And uma kungukuthi sekumele ukuthi omunye aphumele ngaphandle, ike yenzeka lento in the Bible when we studied ngendaba ka-Abraham noSarah, where sometime he even had to lie and said, "She's my sister," and naye wavuma ku-Abimelech, saying, "He's my brother." And that way i-scheming, wathi uNkulunkulu makavelela u-Abimelech, wathi usethi umfazi womuntu wrong, wena nivumelana ukuthi kuthiwa usisi. But the order of God, God orders marriage. So kahle kahle umshado, Hey. Ikhaya limiswa abantu abaziyo ukuthi ba what is their role, umsebenzi wabo yini. Akusinto yentombazana, akusinto yomfana, but umshado yabantu aba-committed, abantu abaziyo ukuthi angisaphileli mina, kepha sesiphilela, sesiyaphilisana. Because if umuntu azophuma ayi-one athi mina le yami, sangena emshadweni asisanayo le yami. We die to self, we sacrifice, and we believe in creating a bond okungukuthi that is union, ngoba uNkulunkulu wathi makayikhuluma wathi, "It is not good for a man to be alone." But the man, you will leave your father's house and be joined to your wife. So i-bond on its own, we need to create it. We need to create it. And umshado, if there's something I'm learning, ngina, this is my ninth year ngisemshadweni. 9 years. I've known my husband for 13 years, but it's 9 years now in marriage. And if there's something that I'm learning every day, ukuthi angizalwanga naye, ekungazalwananga naye, kunezinto esiyifundayo every day, ngiyifunda ngaye, naye ayifunda ngami, and we learn to communicate ukuthi into eso ngiyibona ngathi ayihambi kahle, or sometimes size sifunde sesishayekile, and we learn from that. So ngiyasho ngithi umshado kahle kahle abantu abaziyo ukuthi we are building a union. Akekho ukuthi mangiphuma lokho kwami, lokho kwakhe. So we are coming together as one. So mina ngizothi kumama noma ubaba ongilalele, let us take up the roles. Asithi masingena, ngoba siyazi ukuthi singene kuphi, lobu ntombazana, the mentality yentombazana ne-mentality yomfana iphelile. Once you set your mind ukuthi I'm entering into this covenant yomshado, sengumama, ngizomela ikhaya, ngubaba Nkosi yami. And ngi-support, ngiyinsika yakhe, and I need to defend her, I need to protect her, I need to protect him. Ifana nendaba ukuthi mase siza nasemindenini, ukuthi ayikho lento ukuthi othanda mina angathanda umyeni wami. Eish. Yeah. Hey, wathinteka ke, Nkosi. Othanda mina, angikhona uku-accept umuntu othi ngithanda umama Masango, mara ubaba Masango angimthandi. Loyo muntu akanithandi. Akekho othanda ubaba ongathandi mina. So umshado into esiyimelayo and esisetha ama-grounds ukuthi we can't be divided. The Bible says we are no longer two, but we are one. So if somebody comes and wants to separate us, athi mina ngiprefer umama, angiprefer ubaba, that's wrong. And yithi umsebenzi wethu thina siyi-two as a couple ukuthi how do we base, how do we build up i-foundation yayo, ukuthi should there be anyone ozozama, azi ukuthi the same tone engiyoyithola kumama is the same answer I'm going to get from ubaba. Wow, powerful. Sure. Women of God, nako ke la ngifuna siye khona. Nawu ke uthi umama la, ey, nginenkinga. Ubaba kanginiki uthando endlini. Since ngihlangane nalo baba, bokuze kungcono sisathandana, sisasemjolweni. But now sesingenile emshadweni, angitholi attention. Ubaba, he's always busy. Ngisho noma mhlambe sekabuye emsebenzini, I'm trying my best ukuthi ngipheke, ngimbonise that love. Uyabona nje ubaba uyilento engabambeki. Na umama uyakhala, ngisho nomcamelo umanzi. Uyakhala ukuthi kahle kahle lo mshado wami, why mele ube so? Because bokumnandi and I thought ukuthi ngithole ubambo lwami, ngithole i-partner yami, umuntu engihlika naye, but now sokutheneke kwabasawa nje, kutense endlini. Enze njani ke umama okhala ngaleso simo leso? Nayi indaba, wonke umuntu uyazi ukuthi kulahleke kuphi. Akekho umuntu ongathi impilo yami ivele yashintsha. Mhlambe kungenzeka ukuthi si-ignore the smallest signs. Mhlambe sometimes ubaba makafika, oh, makakhuluma, thina bomama kaningi siyaphithizela. Nkosi yami. Ngesinye isikhathi ubaba makafika, sekuyisikhathi sethu sokubonda si as a couple, mina ngizuza nestory ukuthi mhlambe ngisesikhathini, ngizuza nestory ukuthi ngisayolalisa abantwana, and you tend to ignore such things, and lezi zinto izinto ezitshontshayo. So kahle kahle kumele ukuthi sikhona ukutrace ukuthi yalahleka kuphi, or sometimes sike sibe nezinto esilimazana ngazo, ethi sengilimele ngayo bese angikhulumi ngayo. And sinale le ngqondo esifundiswe yona ukuthi ba re ka Sotho ba re mosadi o tshwara thipa ka bohaleng. O ka e tshwara ka thipa ka bohaleng whenever you need to bring discipline, but when it comes to love, this is your partner. We need to be open to each other and I be able to let you know ukuthi this one ayingiphathanga kahle, can we correct this? Because the more we ignore these things, ziyakhela phakathi komuntu. And into ebalulekile ukuthi sifunde lokuthi ungathi umuntu mamonile eveza iside ukuthi, "Baba, ungonile la." Kaningi abantu banalento ukuthi abobaba baxolisi, but i-approach is always yiyo edlala irole ukuthi how do we approach me noma ngabe sithi ungilimazile. Mhlambi sengizoqhamuka ngiyimemeza, and umuntu wesilisa umuntu onesithunzi, umuntu omakha territory yakhe ukuthi no one must come, ungangehlisi isithunzi. So into ekumele siyifunde ukuthi knowing our roles within marriages, that now how do we at the end of the day si-create lo mhlaba lo oyi-heaven endlini zethu. So mina ngingathi kumuntu ongilalele, trace back. It could be ukuthi mhlambe niya-ignora izinto that has turned up now ukuthi angisanandaba. Even if he does this, angisanandaba. Noma angangena endlini akasangibingelelanga, or noma lima kangena sisebasha, asilwele lokubamba ispark. Na into engizoyisho leyo, asilwele ukubamba ispark. Let not the spark die because of sekukhona abantwana. Ziyafa vele lezi zinto, but we need to make time. Uma kungukuthi every day makangena uyacabuza, makakhohlwa uyamkhumbuza, because if you tend to ignore these things, at the end siyofika isikhathi ukuthi sibuya now ushadile mara ufila ngathi ulonglist because of lento lezi the maseyicala zinyamalala emshadweni. You ignore them, wenza wathi, "Hayi, mhlambe ngiya-understand, ukhathele." Akukho ukukhathala. Phela khumbule, senza isivumelano ukuthi till death do us part. So we need to keep it fresh, keep it fresh in such a way ukuthi nasemphefumulweni siphathana kahle. Uma kungukuthi khona into elahlekayo engesenzeki, siyayibuyisa, come, lento eswayisekho, because if we ignore, siyogcina sesibona ukuthi hayi, noma ngene ngoba isikhathi anginankinga as long esebuyile lala, noma ukuthi omunye azabaleka hamba ayohlala esofeni, awunanenkinga nokuthi angene engubeni. Wena ulale ngo-10, yena angene ngo-3 a.m. engubeni, awunankinga. Sibale yini lesiyibalekayo? Yini lesiyibalekayo? And these issues are very deep when it comes to marriages. It's very deep because even nathi abomama sinale mentality yokuthi uma ngingafuni angifuni, bese ukhohlwa ukuthi ungene usemshadweni. Uma ngisengizongena ngamagawuni, such things zibulala izinto ey'ncane that you are not noting, ey'bulalayo at the end of the day, bese sithi umshado wami awulungi, but ukhohlwe ukuthi which role nawe oyidlalile, yiziphi izinto nawe ozicreatile wayiletha. Sakhohlwa lokukhuzana ukuthi le asiyenzi. And again, singathathi i-experience abanye abantu sifuna ukuzoyifaka emshadweni wethu. Umshado wabantu ababili, owesithathu uyamosha, owesithathu ongenayo uNkulunkulu kuphela. Wow. Yo. Ngiyathemba bakubukele emakhaya siyezwa ukuthi bathi singavumeli ukuthi spark siphele. So hlala njalo uvuselela, nanoma kuthiwa mama ukhathele, ubuye emsebenzini, but the attention ubaba uyayidinga endlini. Ngithande ne-statement sakho, mama, mawuthi 50-50, you don't really believe in that, because now we are living esikhathini la kuthiwa khona 50-50. So ngicela nje ukuthi singene kancane and make umlaleli or umbukeli ekhaya to understand ukuthi why is it not right ukuthi i-50-50 ibe khona la endlini. Sure. I-50-50, i-reason engenza ukuthi mina i-foundation yami ngakhele phezu kwesisekelo esinguKristu. And if God ubenze ngendlela ukuthi uma adala umuntu, adala uAdam noEva same time, besingayivuma. But uNkulunkulu wayibonisa ukuthi asilingani. And the father is the one that carries the vision. Ingakho lapha Colossians athi, "Husband, love your wives. Don't treat them, don't be harsh to them." And bese athi kumuntu wesifazane, "Submit." Now i-reason enza ukuthi ngithi mina i-50-50 angikholelwa kuyo, it's because of ngikholwa ukuthi uNkulunkulu umphile umuntu wesilisa i-vision. So umuntu wesifazane uma ethola ukuthi ikhaya line-vision, ku-easy ukusubmit. So you can never submit if you don't acknowledge ukuthi uphethwe, angiyiphathanga. So now uma sisho kanje, siyimoshe kaningi uma sithi sesibheka indaba zeyimali, noma ngabe kungumama ohola kakhulu, ubaba mhlambe akana umholo omkhulu, but le mali uma siza akusinto ekumele i-determine ama-rules emndenini, ukuthi ngoba mina ngudokotela and ubaba mhlambe is a technician, uma sibheka at the end of the day masibuya sesiholile, uba nophethe imali eningi. Imali into eyiphathekayo azimshift umuntu kurole yakhe. Uma singayibamba lapho, siyabe sesiphethe konke, ukuthi into eyiphathekayo azidetermine ukuthi ngiyindoda or into eyiphathekayo azidetermine ukuthi ngumfazi. Into ebalulekile ukuthi is the ordinances of God, ukuthi uNkulunkulu uthe makenza umuntu wesilisa wambekela ukuthi irole yakhe yini, umuntu wesifazane, what is their role. Now ngizothi futhi, uma ubaba engana vision, inhloko ingana vision, intamo iyasuffocate because there is no direction. So kubalulekile ukuthi umuntu owubaba omakathi yena uzoqala umndeni akazi ukuthi yini lento ayifaka kuyo, because he needs to put in i-order ukuthi la ekhaya siphila kanjani. Umsebenzi kamama ukulekelela ubaba ukuthi ikhaya lifudumale, ikhaya lihanjiswe ngendlela ukuthi uNkulunkulu amuphe yona ubaba. But I cannot come ngumama ngithi ngizophatha ikhaya and ubaba will come under me. That's impossible. That's not the ordinance of God. Namhlanje siphila emhlabeni ukuthi izinto zijikile and there's a lot abantu abayikhulumayo ukuthi ama ngihola mos ubaba akakhoni ukuletha igrocery. Ngesinye isikhathi kunale verse lapha ku-Matthew 7 lapho uJesu afundisa khona ukuthi kwaba nendoda eyakha indlu yayo phezu komhlabathi, kwaba nendoda eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Lo owakha indlu yakhe phezu komhlabathi, kwathi makufika ivunguvungu zashaya kwasani, yawa, but owakhele edwaleni, izimo ziyafika. Ngibuyela ekuthenini ukuthi izimo ziyafika. Uma singathi sizodetermine ama-role ethu ngenxa yento ey'phathekayo, lezi zinto ziyashintsha. Kuyafika isikhathi sibe nemali, kuyafika isikhathi mina ngizonika ubufakazi ukuthi in empilweni yami nomyeni wami umfundisi Masango sibe sisesebasha. We are young and he's a qualified engineer, he's a craftsman. Now ubesebenza e-Eskom, konke izinto zabahle, nami ngiyisebenzela as an administrator, a typist. Sashada, yonke into yahamba kahle. Kwafika isikhathi, because kuba nesikhathi la kuzotestwa khona ukuthi is your marriage based on material things na. When God spoke to us to take up the ministry, my husband had to leave umsebenzi. Mina umsebenzi ngayekiswa ukuthi bese ngikhulele vele. Ngathi mase ngihlala ekhaya kanti ubizo seliqalele, sekumele kugijime. Mina sagijima ne-firstborn yethu 3 months, so that's how we had to run. So ngibela kule ndaba ukuthi uma kungukuthi i-foundation enakha ngayo izinto ey'phathekayo, kuyokwenzakalani uma sekufika sekushayeka izinto? Because izimo zizofika where you're going to be tested financially, ukuthi uma imali ingekho endlini, are we still gonna be happy na? Or ubaba the day aholile, ku-the day lapho ngizothi nasekamereni siyaya, because such family sekunye kukhona ukuthi ubaba makaphethe izinto, makanemali, it is where ngizomrecognize njengobaba, but the days la he does not have anything, ngizomyeka ayizenzele itiye, ngimyeka aziphakele, iy'kipa zakhe ngizoyi-ayina ekuseni, simply because of khona izinto anganazo. So foundation is very important because izinto ziyafika zizoshaya ezinye. Ezinye akusimali kuphela, ezinye health wise. What happens if one of us akekho right health wise? What's going to happen? What's going to happen even if mhlambe phakathi sesiphakathi inzala sinayo, siyaphuma, senza njani? Noma njengoba ngibambe icala ngaveza uAdam, ngaveza uEva, bathe sebazala abantwana babo balwa bodwa, omunye wazi wabula lomunye, because uma isisekelo singekho right from ekuqaleni, sisima kanjani singabazali? uNkulunkulu esithembe thina ngathi as a couple, waphinda wasithemba nangabantwana. Uma sebavukelana, senza njani? But kuyoba lula uma omunye nomunye azi indawo yakhe. Ngiyathemba ukuthi khona osizakalayo. So ma, nayo ke enye indaba la. Size endabeni yabantwana emshadweni. Because kunalesimo esikhona, uzwe abantwana ngaphandle, ingane mazixoxa zithi, "Mina ekhaya umama akangithandi, ingathi ufavor uthando." Uyabona, bawu-two, but umama ngazuthi unalo amkhonze kakhulu and leyo nto seyiziyabonakala nakulo munye and yenza i-anger. So bengifuna ukuthi singenelele kulo daba ukuthi isimo esinje kanti sikhoswa yini ukuthi hayi phela abami labantwana boyi-two, yimi bengibathwele for i-9 months. So why manje sokumele kube nalo thando oluhlukile? Sure. Ngike ngayibuka lento nami sengizele, sengine experience abantwana abayi-two. Abantwana bakho akukhonakala ukuthi ungathi awubathandi bobabili. Or bathanda ngendlela engafani, but kubantwana bakho bonke obazalayo kune soft spot that comes natural. I don't know, mhlambe ngizoyikhona umuntu ongayi-contest, but I'm speaking ku-reference yempilo esengihamba kuye as a mother. It's not ukuthi lo munye angimthandi or lo ngithanda omunye kakhulu. It's because of kunalo, mhlambe ngenze example, uma mhlambe mangizohla embhedeni, uyazi ukuthi, "Hey mama, thi ngigijime ngithi ama-slippers." It's not the fact yokuthi ungcono, it's because of lo ngathi u-pay attention kimi. But into eba yimbi yilokuthi bese sohlala kakhulu ukuthi lo uyanginaka, lo akanginaki. Into ebalulekile ukuthi khumbula ukuthi labantwana bonke bazalwa kuwe, inzalo eyakho. There is no 100% or 90%. It's just ukuthi u-acknowledge ukuthi lo u-paya certain uyanaka into ethize, and uma ngithi aka-jump, uyajumpa. Akusho ukuthi ngimthanda kangcono. It's because abantwana abafani. Ngifuna ukuza lapho. Uma siyibuka, sikhuluma namhlanje, sithinta i-topic yaka Adam noEva, and uma ulibuka nabantwana babazalwayo abafani. That was Cain and Abel. So uma ulifunda kahle, abantwana bethu esibazalayo abafani vele. Lithi uKhayini ubesebenza nge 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 he was a farmer, like a farmer, and this one, uAbel, ube umalusi. Ubabuka bonke bazalwe ekhaya eyi-one, but izipho zabo ayifani. And lokuthi abantwana bagcine ba inzondo yabo ishayana ukuthi thina sema siblings siye sishaye futhi nokuthi asikhona uku-accept ukuthi uLindiwe uphiwe kanje, mina ngiphiwe kaso. When we start comparing ukuthi lo isipho sakhe siyaphumelela, and this is something that is like is affecting imindeni eminingi. Nathi sihleli siyashumayela, singabafundisi, but this thing is affecting us. And sometimes ayikhoswa ukuthi ikhoswa umama. Akekho umama ongakhosa abantwana bakhe bashayana. Abantwana bashayana bona uma bona ukuthi uSipho uhlakaniphe kakhulu or uSipho academically he's making it, sekuvuka lo mona. Kanti mina into engingayisho ukuthi kube siyabambisana noma ngabe siyathanda sithandi neBhayibheli on its own lambonisa uJosepha ekhaphela abantwana bakibo. Abakhaphi bamjikelisa nje ukuthi ubaba wamnika i-coat. Le coat kwaba yiyo emvusela ukuthi abantwana bakibo bangamthandi. And ubaba hayi ukuthi bekamnika i-coat athi ungcono kwabanye, ubemnikela i-coat because wonke umntwana amamentora uyamazi ukuthi lo ubani, lo uphiwe kuphi, lo uphiwe kuphi. So uma singafisa sibambisane singabazali ukuthi let us create ukuthi abantwana bethu, let's show them love. Fundisa abantwana ukusupportana, because i-support ayiqali umntwana abantwana ngeke babambane thina singakasi sabafundisa lento. I-foundation, it goes back to the foundation. And let us not be the reason why uSipho angathandi uMbalenhle. Sihleli namhlanje, ngumfundisi nami, nginala ngizalwa khona, but you feel ukuthi lezi ezinye izipho uNkulunkulu akupha zona Eish. zikwenza ukuthi abantu bakithi bangaku-understand. I wish ukuthi can we accept, sike si-celebrate isipho, ukuthi uma mhlambe la phakathi emndenini kukhona umntwana ophiwe and isipho sakhe size siphumela ngaphandle, size si-recognize abanye abantu, can't we just stand and be grateful to God ukuthi God has remembered our families, instead of allowing kunzima kakhulu ukuphatha isipho sikaNkulunkulu, kunzima ukuba gifted, kunzima ukuthwala a skill. And uma usuhleli phansi uyibuka, uye uyibuze ukuthi kanti mina, why mina? And umbuzo ongeke uvuke uyiphendule wona, ngoba lesipho awusicelanga. Uthe mawuzalwa, uNkulunkulu said, "I'm going to bless." Remember I told you ukuthi abantwana, they are a heritage from God. UNkulunkulu uthe maka ahlala ezulwini, wabuka ukuthi lo mndeni ngiyobabusisa ngodokotela, lo mndeni ngiyobabusisa ngo with a businessman, but angingathi mangiphuma sengithengisa ama-plastic we-dog sweet nama-snacks, nibona ukuthi abantu bayathenga and abantwana bakithi bese bayangivukela. Why can't they accept and embrace lento ukuthi God has visited our families, God has loved us so much? Ayikho into ebuhlungu ngokuthi ungathandwa abantwana bakini, more especially ungathandwa ngenxa yento okungukuthi nawe awuyazi ukuthi angisinto engiyicelele yona. Nami bengingafisa ukuthi uyithwale, nami bengingafisa ukuthi kube yakho, but because of uNkulunkulu, wonke umndeni unendlela ekusula inyembezi. Wonke umndeni uNkulunkulu uyawuvusela uMoses wayo. So ngiyafisa ukuthi can we accept? Carrying a gift, it's very costly. I think we'll have to speak it ngelinye ilanga nje, sihleli siyikhuluma ukuthi Kubiza kangakanani ukuphatha isipho? Because you go to seasons where you are alone. You are surrounded by people, but you are alone. Because bonke abantu othi uma uhlangana nabo, abanye bake bakuphakamisela iy'mpumulo. Ayikho into ebuhlungu ukuthi noma so rejectwa ngaphandle nasekhaya. Ekhaya it must be a safe place, a safe place. Ukuthi uma ngibuyele ekhaya, ngiyazi ukuthi nginombali enhle, nginosipho and bayangithanda, and ngiyafisa ukuthi ngathi singabambisana ukuthi uma mina ngudokotela, uma wena uwutishera or mhlambe uphiwe ngezandla, ucina u-own isaluni, can't we support each other? Impi yakaKhayini noAbel yavuswa nje ukuthi lona ngathi ubuseke kakhulu kudlula mina, kanti ayikho into yokuthi umuntu ubuseke kakhulu kudlula omunye. Wonke umuntu uNkulunkulu uyibekile ukuthi uhambo lwakhe luyohamba lize lifike la. Nkosi yami. Yeah, kubalulekile kakhulu ukuthi sisupportane emakhaya, as we are hearing kumama ayibeke indaba ukuthi isiphiwo somuntu, isiphiwo sakhe uNkulunkulu amphe sona, nawe kukhona kwakho. All you need to do ukuthi ungisupporte, sibambisane njengabantwana bomuntu. Singakafikeleli emaphethelweni, because sesiyasondela, nako kunye okuvuka kimi, woman of God, ukuthi kunalezi zimo ezenzakalayo zokuthi ngifike emshadweni, ngize mhlawumbe nomntwana ongasiwa la emshadweni kubaba ese uNkulunkulu angibusise nangaye. So masifika la emshadweni, or let's say ubaba uze nalomntwana kimi, mama, ithi ngiyibeke esayidini lami mina muntu wesifazane, ngibe nalento ukuthi sesinabantwana futhi mina nobaba la emshadweni, and then lo ze nobaba, i-treatment engimnika yona ayifani nalaba bami, and le nto le, uma uthi ayibheke, ibuhlungu kakhulu because izenzeka lezi zinto. So ngifuna ukuthi ungenelele, usize lo yamlalela ekhaya, lo yamama, lo yababa onalesimo ukuthi hey, kwaze kwa-tense endlini just because of ingane engize nayo emshadweni okungasiya la ekhaya. So leso simo umuntu usizakala kanjani ukuthi kubambiswane, kube nokuthula, ngibathande bonke labantwana ngathi bonke abami? Indaba nayi futhi iyabuya ukuthi umshado akusinto yentombazana nento yomfana. Umshado yabantu abakhulile, abantu abaziyo ukuthi lento abayivu lesivumelana abasenzayo, whatever outcome, whatever engiza nako, uzokwamukela. Iyingozi kaningi because sometimes kuba nama agreements, umuntu athi ngizokuthatha nakonke kwakho, uma sengingenile bese sekushintsha okunye. And are we aware ukuthi loyo mntwana asithi ngiuza nami, eze nami, aka accepteki? Do you know ukuthi loyo mntwana loyo simcreatele isihogo ephila? And indalo yonke uNkulunkulu, akekho umntwana oyiphutha. Kahle kahle, mawu rejecta umntwana oze nami, ufuna ukungitshela mina ukuthi ngenza iphutha, lo mntwana uyi mistake. Into ekuyiyona yile mina eyenzakala senginawe. Umphefumulo on its own ulethwa uNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi lo mntwana akafikanga ngesikhathi mina bekumele size ngayo, mara uNkulunkulu wazile ngalo mntwana. So mina ngizothi kumama noma ubaba, umama ongilalele, asibambe umphefumulo, asibambe umphefumulo, siphathe kahle leyo mbewu, because kahle kahle nami ngiwumama ngisemshadweni, uma kungukuthi kurejectwa lo mntana engize naye, kusho ukuthi angihlalisekanga kahle. Ngiyadla, ngiyaphuza itiye, mara kunala ngilimala khona. Ingakho ngithi kubalulekile ukuthi thina as a couple sivumelana sithini, and are we shutting indlebe zale inyoka ezingaphandle? Because uthola okunye ukuthi ubaba mhlawumbe ajikile lo mntwana oze nami, it's simply because ekhaya kubo kukhona into abamhlebela zona: you can't support umntwana wenye indoda, you can't do whatever, you can't do this. Yile inyoka esisho zona ukuthi mawusungena emshadweni, balekela le inyoka, because abanye abantu bazokunika ama-opinions wabo ukuze kuzovuka impi la ngaphakathi, asahlalisane kahle. Kanti the order of God yomshado was ukuthi let us be one, and that which God has put together, let no man separate. Akekho umntwana oyimistake, akekho umntwana ofike nje ungathiwa into yokulahlwa. Mina kungenzeka ukuthi mina ma wakhe ngamthola before time. But leso sikhathi leso yilesi mina engiyikalela sona, ngoba mina ngiyayikalela ukuthi at this particular age bekumele sengina 1 2 3 1 2 3 1 2 3. But God knew. God knew about this child. Mina nje sengimangalela ukuthi nasi isisu sibe khona. Kufana nomuntu, ngathi ngiyafisa ukuthi njengoba siyikhuluma, singena kule ndaba, ukuthi ngathi ngikhuluma nomunye ongilalele othi yena, ngikhulele, mara lesisu ngathi ngizosikhipha, ngizosikhipha ngoba singilethele umsindo. Ngizothi kuwe, ungawubulali loyo mphefumulo loyo. Don't even think about it, because uNkulunkulu, he himself knew about this child. Wena umazi lo mntwana, lo mntwana wena uzombona. Yabona, ngisho ne-term ye-pregnancy, uphatha umntwana 9 months, mara awumazi ukuthi ufana nobani, awuyazi i-personality yakhe, awumazi ukuthi uphuma anempumulo yakho noma unempumulo kababa, awuyazi ukuthi ama-characteristics akhe ayowathatha yimaphi. The day uyombona, kulapho somdelivera khona. But uNkulunkulu umgadile, umazi before. Athi kuJeremiah, "I knew you before you were formed in your mother's womb." Don't kill that doctor. Don't kill, don't kill, don't kill the president, because we are carrying abantwana abarejectiwe. Ibona uNkulunkulu ababiziwe. So can we keep up, singavumeli ukuthi loyo mntwana loyo aze afile? Thina abanye nathi si mina mina ngokomshado ke, mina ngathola umusa ukuthi ngakhuliswa umamkhulu. Abanye bethu sike sitransfere kwezinye izandla, sengahamba. Umunye ukhalele ukuthi mina ngabe ngiyafisa ukuthi ngabe ngahlala nomama, ngakhuliswa umama, mara uNkulunkulu akuvumele ukuthi uyokhula komunye umndeni. Appreciate that, appreciate that you are special and that child is special. Abantwana abarejectiwe, abantwana abake balahlwe, yibona abantwana abaphethe into enkulu. Sengathi nje ngathi kuloyo odlula kuleso simo leso, embrace. Sibaningi, nami ngimile namhlanje la e-studio, ngiyi-product ye-rejection. But look at God, look at the grace of God. God is going to do it for you. Oh, yeah. I powerful. We are blessed. Nababukele emakhaya, I'm sure ukuthi bazosizakala, bazohealeka. Women of God, siyabonga kakhulu because ungene wathatha, wangenelela, wazi yazi wahlanganisa konke, waqoqa konke ukuthi umama, ubaba uphila kanjani, abantwana, yey, ukusupportana, because ama families kuze kunhlakanhlaka kangaka, kungana peace, is because of lento yokusupportana, lento yokubambisana, lento yokuthi nje Ukuxolelana. Ukuxolela. Sindlule ukuthi mangingabe ngikubonile, mangithe sorry, ungixolele kuphela. So really, we are blessed today. We are really blessed. I just want to say nami ngokwami ngifundile as I'm sitting here, khona engikudobhile, khona engikuthathayo that I'm going to move forward nakho, ngisiza abanye. So lastly, sesivala, a woman of God, what can you say to umlaleli nombukeli ekhaya manje, ohleli, omamele, osibhekile? What can you tell them? What can you say, amazwi wakho okugcina ukuthi babambelele kuwo as we are about to leave? Ngizothi umuntu osilalele kwamanje kulesikhathi esibalekile, you did not tune in by mistake. And let me tell you, God is here for you. Yonke into enzakala ngaphansi komthunzi welanga ine purpose. God knew that at this time you'll be listening, and I know that wherever you are, you might be, mhlawumbe uthintwa indaba ye-rejection, mhlawumbe omunye uthinta ukuthi ikhaya lakho kunesiphithiphithi, but ngizothi uKristu uyi-foundation. Yakhela phezu kwesisekelo esinguKristu. Nathi noma sithi sihlele enkosini, zikhona izinto, mara ngoba sakhele kuye, siyakhona ukusimama. Sithi into seyishaya, into seyifikile, siphinde sime. Simisa ukuthi simile sisekelweni. Ongakaqali ukwakha ikhaya lakhe phezu kwedwala, ngizothi lesimo esivela mhlanje, esivela manje, mhlawumbe sikukhalisayo, sivezwa ukuthi awukho esisekelweni, because umntwana, umndeni ungawuleader outside the chief cornerstone enguKristu, but the day kuyosurface izimpi khona, the day sokuvela izinto, kuyobonakala ukuthi isisekelo sale khaya besime kuphi. So ngiyabuya, ngiyafisa ukuthi ngathi asibuye. It's not even late. uKristu, whenever we take him now, we can start now and he helps us. And let me tell, as we've been speaking about marriage as it originates from God, we need to draw strength from God. We can't do it on our own. We need his divine direction. Njengoba iBhayibheli lithi waletha u-Adam, kwaba uNkulunkulu ombekayo, mara uthe makaletha umuntu wesifazane, waba uNkulunkulu weza alele ubaba, kwaba uNkulunkulu ohlebela uEva. Ukuthi ke wena, you are going to be a helper, ngiyakuyisa. So kumele uma umama, ngathi ngakhuluma nomama kakhulu, ngithi umama ohlele ey'nyaweni, umama osemadolweni, spend isikhathi noNkulunkulu, you will see your house rising, because khona ezinye izinto ukuthi indlebe yakho, if it's connected to God, you will overcome any other obstacle. Be the defender. God has placed you in that family. God has placed you there simply because he trusts you. You can never be the mother of nations, a mother of isizwe, of your family, if you are not rooted in God. Who is your source? Who is your source? May God bless you. Sithintithe la uhleli khona, ungahlaleli ukuthi into seyimoshekile, izinto zisengalungi, isikhathi sesekhona. Buyela uyonxusa, buyela uyolungisa. Hlala abantwana phansi, abantwana bakho phansi, hlala phansi nomyeni. Lezi zinto bese zingasekho emshadweni wakho, there is still time. Let's sit down with my husband, let's speak about that. Let's speak even with the children, because at the end of the day we need ukuthi abantwana bethu babambisane. Let us not create inzondo ebantwaneni bethu. May the good Lord bless you. Shalom. Mfundisi Masango, a City of God. We are based here in Vosloorus at Dindela, next to Nguni Hall, and ama services ethu every Sunday angena ngo-9. We have also umkhuleko ngolwesithathu ongena ngo-6 ntambama, uphuma ngo-8, and every Thursday nginenkonzo yabomama, lapho khona kukhuleka, kukhuphuka the wise women, the wailing women. Siyangena ngo-10, 10 to 12 o'clock every Thursday. God bless.